Sanibona nonke babukele emakhaya, welcome to my YouTube channel. Igama lami uNomthandazo, egama Pholoba, uMangcobo, uMashiya Mahlangatha azoshumayela. Babukeli kune video engizoreacta kuyona manje. Ivideo inosisi wahamba wayothwasa kwelinye ilizwe ngaphandle. Okay, makabuya uyachaza the way ubuthakathi bakhe aqala ngakhona. Uyathakatha, hayi kancane. Uyathakatha. And umethakatha ufakazela nezinto engisuke ngizisho ngithi ungavela uvuke ekseni uthi uyahamba uyothwasa. Kumele ulinde idlozi lakho. Ngoba lisuke liyazi lona ukuthi la uzoya khona uzophuma right, uyisangoma esithwasile esisebenzayo. Uthi bona bayakwazi ukuthi bathathe idlozi lomuntu. Isangoma nje siphume siwumphuphe nje ithwasa lingaboni lutho. Babukele ngicela sambe sombona ngoba iyafundisa ivideo yakhe. Mina ngenyanga ngathwasa eMozambique ngihleli 3 years khona. Ngiloko ngithwasa khona lapha ngabuya. So into le umuthi leads you to izinto ezingekho right. Umuthi ukheha ezintweni ezingekho right. Thina masiyinyanga once ngayazi umuthi ukuthi okay lo muthi lo uyenza so ngizofuna ukuyenzani ukuzama. Awuthi ngizama uma ngahlanganisa lona lo u1 no2 uzophuma u3 bese siyahlanganisa ngigadla the more gadla the more ufila calm ya ufila relaxed and izofuna ukuthi ulokuyenza lento le. That's where it leadela to ubuthakathi. Mamncane was pregnant and she didn't know ukuthi pregnant. Mina I took out the child ngayomsebenzisa endumbeni. Still lo mntana lo usahleli namanje endumbeni uyangisebenzela. U-aunt akazi lutho, she thought she had a miscarriage kanti umntana ukhona khona la emzini uyasebenza. Yeah. Ngaphinde ngazolimaza umuntu engihlala naye estradeni esisodwa. Ngimlimazela nje into unnecessary. Ngithi kahle khawuthi ngiteste lento le ukuthi izongisebenzela na ngiyitesta kumuntu. Enizinto yo kwaze kwanzima. Mina angisebenzisayo ngisebenzisa amanzi, ngisebenzisa amakhandlela amnyama nabovu namanalithi. Ngisebenzise nyenze the way mina ngifuna ukwenza ngakhona ulimali. Then mose uqeda ukulimala ngifeel ngathi ngijabulile yang right. I'm telling you, unsliced bread transport. Yes. Siyagibela kahle nje sigibele ubone sigibele libhasi lethu siyahamba. Lento le yajwayela. Lo mntana lo kanti uye nje ongihlupha wenza ukuthi ngize ngizokhulula lento le. Kose uyakhala ufuna ukunikwa igama ufuna ukuyenzela imisebenzi. So mina angingakhuluma ukuthi okay aunt umntana wakho mina ngamthatha eswini ngayomsebenzisa ngomhlalisa endombeni. Kumanje nje uphakathi kwamakona. Ungibona ngiphethe lebhayileli elimnyama. Ngifike ngamshiya ngathi sala ngihamba nelanga. Sala khona elinje engimophelele kulo. Bona bayibuza ukuthi hayibo lo nodoli wambopha abazi ukuthi umntana. Unodoli kuyo ongisebenzelayo. Unodoli kuyo oletha yonke lento le hulo mntana lo kulo nodoli lo hulo mntana. So ubuthakathi into enye engekho right. Ugcina uzilimaza wena self, ugcina ulimaza nabantu aba close to wena. Ubuthakathi ubuqala nje ngento encane innocent. Yeah, encane ikati ngiyalisebenzisa. Isinkwa leseni sidlayo transport. Mangifuna ukusuka manje ngeLimpopo ngiyasuka. Ukwazi ukuthi siyasebenzisana namasonto. First Church. Siyasebenzisana nayo. Kune le uyibonayo. There's others enina ningayiboni. Ungababona bafaka amabheji. Zikhona izinto abazenzayo ebumnyameni. Enina eningazazi. Siyasebenzisana nalamasonto. Senze ubuthakathi amatiye lawo ebeloko bathi hayi itiye khona esikuhlanganisa yo phakathi siyahlanganisa lapha ukuzibuza ukuthi okay why abantu base mabaqeda ukuphuza letiya baba ne-energy baba hyper. It's true. Yeah, it's true. No, it's true. Baba hyper because khona izinto esizifakayo phakathi lapha umuntu akaphelelwa umoya, they always hyper.
bazojumpa ingathi angazi yini. Umuntu okhona makabuya usula nje umjulu khona izinto esizibhakayo phakathi. Bona they don't see. Ubazi ukuthi kulesa sigcoko lesa siyaba control. Lethi umuntu makafuna ukuyeka isonto la ku egcina sekalahlekelwa ingqondo. Yo amasonto Ngoba basebenzisana nabantu abathakathayo. Abasitholi nje estradeni thina khona la sihlanganela khona. Sazi ukuthi okay sihlangana la sohlangana nakuphi futhi. Later on sasho ukuthi okay awuthi ngeke sibu. Ngifuna ukuyothatha umzimba wakhe ngiyosebenza ngifuna ukumgibela kuzoba yasha la namhlanje. Awukazi ukuze ukuthi sometimes uzovuka umzimba ukhathele. Sisuke sikuride ubuye eMpumalanga ubuyele eMpopo le. Lokuyahamba wena. Uyashi siyasha uzo spirit. Yes uzo ukuthi ya wena ulele sithathe umoya wakho uwo lo sebenza sigibela wena. Ubuthakathi enye into abantu abanga-understand. Umuntu uyakhona ukuthi umbulale ngemali yakhe. Ngifike kuwe ngithi okay ngicela ungiboleke u100 ngisafuna ukuyothenga ugesi. La ngisuka lapho ngiyazi ukuthi nginayo i100 endlini. Ngiyayithatha ngiya ngayo emathuneni. Ngofike ngibophelele ngihlabe. Ngithi hayi yazini sibu imali yakho naye angizange ngayisebenzisa. Ngithi yakho sengithathile bengazi ukuthi nginayo. Ubona ukuthi ya manje imali angisayithola wazi ukuthi yini. Imali yakho ihlele emathuneni. That's why abanye abantu bazobona imali ingahlali ihamba njengamanzi. Maka iphethe maybe iphethe 50,000 I blew it. Le mali leyo thina siyayithatha soyisebenzisa. Nabo ubufakazi bayayenza lento nabo ubufakazi. Yes. Ilwani zabantu bayenza imisebenzi. Thina sibanika isilwane engasisona sithatha isilwane esisona. Mabayenza imisebenzi. Yes. Bahlaba. Mabahlaba. For example uthenge imvu. Imvu yakhona sengiyazi ukuthi okay kaMakhumalo kunomsebenzi. Hayi Makhumalo uyelanda waphi imvu yakho? On my way ngibona imoto ukuthi nayi ya. Okay. Hlanganiso kwami. Ngiyathumela. Imvu leni nenibona akusaseyiyo. Thina sesithathile. Igazi leli silifaka lapha akusaseyilo thina sesilithathile. Kubalekile ukuthi uhambise umkhuleko phambili. Noma uzohlaba, hambisa uNkulunkulu phambili. Umbikele ukuthi manje ngizowenza umsebenzi ngizolungisela abantu bakithi abalele. Ukuze noma laba befika bethi bazothatha lona lelo gazi befake labo kungeke kuze kuphumelele. Ngoba ugcina usuqeda imali uyichitha uba sathe wenza umsebenzi thiwa kambanga kahle o izinto zibe wese ekhaya kanti udevil suke sehambe phambili. Ne? Really? Yes. Sinezitsha zethu ehlala amagazi, sinezitsha zethu ehlala izingane, sinezitsha ehlala izinto nje esisebenzisayo. Nemithi nje. Hayi. Kuningi. Nemithi nje siyayisebenzisa sigadle senze sigadle. Abantu abaningi they don't know ukuthi okay njengoba for example uyathwasa sikunika igona kulela gona lele sifakana siqala ngalela gazi leliya wena uzoyitshela ukuthi igazi lesilwane lesothwasa ngaso no sinegazi special esilisebenzisayo silifake lapha sofaka leli lembuzi eyakho sifake imithi. That's why amathwasa amaningi la eSouth Africa angayibona impumelelo because siyabavala sithatha amandla abo. Yena makaqala ethi uzosebenza endumbeni akusebenzeki. Angahlala 6 months ephehlweni. Kodwa make buya do. Akazi next mina ngathathile amandla akhe. Lokho ngithi hayi mntanami hayi kuzolunga. Wena modinga into uzala kimi kanti mina ngiyazi ukuthi ngiyenzeni. Ogobela bayathakatha. Izinyanga ziyathakatha. Umuntu personally uyathakatha. Yazi ukuthi nenhliziyo nayo iyathakatha. Umuntu uyambamba ngenhliziyo uthi angimfuna ukuthi ayoshawa imoto. Inhliziyo yakho umuthi omunye ostrong udlula imithi la emhlabeni.
That is why uzobona thina masingabantu singafunani. Sometimes thina abathakathi into esikhona ukuyenza phakathi komndeni siyakhona ukuhlukanisa. Ngibona ukuthi okay uhappy la hlala khona nomndeni wakhe. Khawuthi ingene enyokahle. Angitsafu uyothatha inja ephila ngegubhele egedini lakho. In the spirit. Like inja phila Life igubhele. Ngigubhele. Ngifake, ngivale. Ngiphinde futhi ngenze ngathi azange gagutho. Hey, Wena ubona ukuthi hayi man. Akusalungi la ekhaya. Mayiqala iconcota le yanje mayiqala iconcota nasemzini kuyaliwa. Delitswe ama siblings akhona ukuthi abulalane ngenxa yobuthakathi lobe esikwenzayo. Mina sengixabanise imindeni eminingi. Abanye ba divorce without reasons. Ngenxa yakalo. Abanye nje abasathola abantwana. Because ibeletho nazo siyathatha. Isibeletho brings wealth. isibeletho. Yes. Isibeletho somuntu ongakazali siletha imali. Ungafika kimi uthi okay ngifuna ukuba nemali. Wena uzobona nje ngigaya wazi ukuthi ngigaya isibeletho somuntu. Wena uzocabanga ukuthi umuthi kanti akusumuthi isibeletho somuntu. Phela ngithathe spiritually mayifika la ngiyenza naturally ngizoyenza ingathi ihlahla. Wena ufika uyayenza ngitshela ngithi hayi hamba ubilisa uphuze. Hayi achela uchela ngesibeletho somunye umuntu. From 12 o'clock to 3 o'clock. Siyasebenza, busy. Kusukela ngo-12 ebusuku until ngo-3 kubalekile ukuthi sithandaze. Noma athiwa ke awusakwazanga ukuvuka ngo-3 kodwa ngo-12 ucupha i-alarm. Uthandaze ngoba basuke bebhokile. Kunzima. Kunzima kulomhlaba. Ngasuka la eSouth Africa ngiye eNigeria within those hours. Ngisigibelele nje isinkwa sami. Ngihambe ngiyosebenza ngithakathe nje ngenza izinto ezi unnecessary. Ubuthakathi buqala ngomuthi. That's the root cause yobuthakathi buqala ngomuthi. Inyanga eziningi la eSouth Africa seziyathakatha. Akusana nyanga la singabathakathi sonke. So ubuthakathi something else. Enye into obuthakathi. I remember last mangizenza into nje nami engangijabulisanga. Ngisempumalanga. Mangisempumalanga bekumele ukuthi ngiyosebenza. Ngiqinisa umuzi. Okay, ngiyabona ukuthi sharp ubaba uphila kahle emzini, unezingane zakhe baphila kahle sharp. Usafunani? No, ngifuna into ethize ngifuna uqinisa umuzi. Ngathi no. Angingeze ngiqinise ngifuna ukumfela umoya. Serious? Yes. Ngamtshela ngathi thenga isilwane esithize, uthenge ingubo ezithize. Cabanga ngithi kuye thenga amabhayi amnyama. Awathenga vele ayi-24. Ngamtshela ngathi nihambe la emzini. Mina I had to go and plant ikhanda lesiswane lesi la endlini ukuthi ngibhidlize umuzi wakhe. Azange ngayenza into ayifunayo ngiyenze the opposite. Yes, which is nakho lokho ubuthakathi. Ngayenza the opposite yento le ubaba abantu bekayifuna eMpumalanga. Kwapeta. Wathi uyafona hayi gogo akulungi ngathi hayi awuyenzanga kahle amabhayi usawabekile esihlahleni kanti akazi the root cause lebhayilela libekile esihlahleni elimnyama. Ikhanda lesilwane lesingigubhele nginomona ngakhona ngaze ngabeka necouch ukuthi eloke ehlalele lekhanda demoya lokho ehlala idemona lokulenza libhidlisa idemona lokulibhidlisa idemona lokulibhidlisa ngiyathakatha ungibona ngisho awunqaba nathi Nkosi. Thina into esiyenzile manje kule system le yobumoya ku system obunyana on a spiritual world sifike savala sifuna abaqamba amanga enama ngakhona ayakholeka. Ngafika manje ngiconsult wena ngitshela ukuthi ilife yami ayihambi kahle. Mawufika lapha iphumile engqondweni
lo uzokutshela into engasiyiyo uvume futhi uthi hayi nyabo ngikhiphe nemali yakho eyesona bayadla imali thina imali le ebayifaka emitundini this thing ebathi umtundu siyafika soyithatha ayini sebasebenzela thina ba actor inyanga kungasinyanga that's why amathwasa kusena amathwasa singaba nomoya wedlozi C5 ekhaya edle singabantwana bomuntu yithi esikwenzayo lokho sithela le mimoya le yabantu laba esibabulalile bazo acting ngathi yidlozi ngishanga nesibiza umdliwa yebo bathi umdliwa into khona uzombona umuntu awuthi awunedlozi kanti akusidlozi imimoya yabantu ababulalwa abathakathi emathuneni siyakhona ukuthi sivuse umoya womuntu sihambe siyosebenzisa sithi wena uzosebenza kusibani uyenzele mina imali umbona umntana uyakhula akekho right kodwa uzalwe enormal sithatha nengqondo ingane zesikolo lethitswa seziwa manje esikolweni kahle yithi ngithi sebenzisana nedemoni kahle sebenzisana noSathani kahle ngoba sibenzisa iphayela iminyama elibovu amakhandlela amnyama amakhandlela abovu amanayithi izinto esisebenzisayo sebenzisana noSathani siyaliphuza negazi la ebhara la sangena saphuma uzobathi umuntu ufile kanti akafanga samthebula simthathile bekungasesikhathi sakhe ngoba sifuna ukuyomsebenzisa emzimbeni womunye umuntu kumanje ungaba nengane ngifike ngithathe hayi boy right ngithayisha ikhanda sengimfake lo moya lo yakho ngiyakhona ukufaka lo moya lo yakho through imali hlangane nje emall hayi bengicela ukuthi ungitshintshele 100 rand singenile msebenzile ngawo ebusuku wena uzosebenzela mina emini uzosebenza kahle kodwa ebusuku uzosebenzela mina Ngicela change nje kuphela. Ngicela change uzoba yi7 yami wena ebusuku mangifuna ukugibela ngagibela mangifuna ukuthumela eNaija uzoya eNaija mangifuna ukuthumela impopho uzoyela impopho mangifuna ukuthumela eStern Cape uzoya uvuka umzimba ukhathela uzizwe nokuthi hayi nomsebenzi ngiyakhwitha ubone ukuthi ya ngiyakhwitha nomsebenzi ngenxa ukuthi ngiyakusebenzisa ebusuku you doing 2 jobs in one day sithakathana thina phakathi emasontweni siyangena before bazoyenza lokho ebakwenzayo esontweni thina sesingene kudala that's why kwamanye amasonto uzobona bewa befenda benzani suke le mimoya le yasizwa ukushisa ngithi manje izwa ukushisa lapha endlini lo ngiyakhanda so 2 forces are fighting at the same time mbona umuntu uyascream uyitshela ukuthi ubona izinto akabona izinto imimoya le yomthandazo naleyo buthakathi ziyalisana bathi hayi umoya akusumoya umoya lo isizothatha sihambe thina sosebenzisa sithatha ukuhlakanipha kwakho sihambe sosebenzisa khona yabo mekwaqala kuyadediswa kuyakhulekwa abantu bayawa bayakhala bayahayiza bayaquleka kuyiqiniso ngempela umoya asuke efakwe wona usuke usuhlangana nomkhuleko suke ayi niyas-destroya kunzima understand what I'm saying emasontweni siyangena kuma buildings siyangena eyimotweni zabantu siyangena kahle singena yonke indawo nje akukho la singangeni khona Nase parliament even politics ungakhulumi ke ngalapho awubona manje sebaya expose ka bayaboshwa ngoba siyazi ukuthi thina abathakathi siyenzeni they get exposed kumanje uyitshela ukuthi hayi nginemali ngizoba nayo imali nginayo imali kanti akazi ukuthi le mali leyo before izofika kubo isisebenziwe ilimit ukuthi izomsebenzela isikhathi esingaka sizomshubela so you guys know ukuthi after 6 years 7 years cut ilifespan yakhe yobumnandi bese bokuthola ukuthi une fraud nezinto ongazazi ezenzwe ile moya lethi nesithumelile ukuthi izenze nimazwe bekhuluma o president la
sometimes usuke ngasumbone nje ukuthi hawu president uphethe ubuthongo Nkosi yami. Ukuyosebenzisa umoya ufuna ukusebenza kude naye Nkosi yami. Umuzwe nje ekhuluma naslo. Ukhathele. Siyabagibela bo Ramza. Siyabagibela. Senza kuphela. Siyabayenzela futhi sithanda nalabo abanemali kakhulu. Because laba abanemali yibo abakhona uku-attracta abantu abanganamali. Uma ubona umuntu ohluphekile uyamnika 1 rand sesimfakelwa umoya loya. Why don't you ask yourself ukuthi why abantu abamnyama kuphela ingane zabo ezibhema inyobe? It's rare ukuthi uyothola India, umlungu, China libhema inyobe. Thola bona laba abamnyama ngoba thina abantu abamnyama sithanda izinto. Omunye akayibhemi ngoba uthi uyayibhema, usuke ebhema ngoba uyibhemiswa yilento lo, umbona ukuthi uhlakaniphile. Sithatha lokho akuhlakanipha saguqula sethi makahamba ubhema inyobe. Thathele ya mentality uyahamba ubhema inyobe. Siqedile ngaye. Ngibona ukuthi okay upase kahle imatric yakhe. Unayo yonke into une degree. Ihleli nje akayenzi lutho. Simfakelwa umoya uzoveske nje alahle ithawula. Ahamba yongena kunyobe. And mothi uyabheka unama qualifications right. Ukuthi mina umuntu omnyama ngithi anyeke azaphumelela. Ngingambona ngowami ephumelela. Uzoyibhema inyobe. Hayi bandla ziyabuya. Thanks for watching Ekamapholoba. Please don't forget to like, share and subscribe. Nibe nosuku oluhle.